ngoba lelizwe kulula kabi ukulungisa ngeke thina singenayo ibudget sikwazi ukuthi sihlanganise abantu abangaphezulu ka2000 ngaphandle kwebudget singeze ukubanika kudla singeze ukubanika amanzi singabanikanga itransport bekwazi abantu ukuphuma bebengaka bese kuthi izinto ezinama budget zehlule ukulungisa izwe asizukuvuma lokho bafowethu niyabona ngoba kusho ukuthi khona abantu abangafuni izwe lilunga sicela ukudlulisa okukhulu ukuthokoza emaphoyiseni siyacela futhi abaphathi beyiteshi nabaphathi bamaphoyisa besikhuzele lezi insizwe ngamaphoyisa eyisencane eyifikayo esiphoyiseni ziyahlupha ziyashesha ukuhlangana nezigebengu siyacela lezi insizwa zakithi engamaphoyisa eyisencane ziqale ibuke kulamaphoyisa amadala ukuthi amaphoyisa lihlale kanjani iphoyisa selisebenze iminyaka engaphezulu kwe15 kodwa iphoyisa kalinayo imoto linani linomfazi linomuzi ingane zalo ziyafunda wena uyingane ufika nje emaphoyiseni ngeminyaka emithathu usu afford imoto ka 800,000 uyithatha leyo nto leyo uyabona amaphoyisa madala amaphoyisa awanazi imoto uhulumeni amaphoyisa wawenzela into enhle kabi amaphoyisa ahamba ngeimoto zomsebenzi wamaphoyisa ligibela nje imali ye station lafika emsebenzini selisebenzisa imoto yomsebenzi manje ke kungani amaphoyisa ayifake kungcoleni okungaka ingakho ke sikhulekela ukuthi lento ye pop crew fanele iphele ngoba iyona eqhoshisa amaphoyisa izigebengu ebese bebulala amaphoyisa aqotho siyakhala ke ngoba amaphoyisa ngaphandle kokuba ngamaphoyisa ayizakhamizi la angamadoda emizi angabafowethu anezibongo zethu abanye benu la banezingane zakube ngamaphoyisa kubhlungu ngabuzwa ukuthi iphoyisa libulawe yiforeigner kubhlungu ngabo ukuthi ubone la igoli iphoyisa libanjwa ngama-washing libanjwa umuntu okufika oweqa umngcele ongazange angene kahle kodwa unesibindi sokuzogolozela iphoyisa siyakhuza njalo maphoyisa siyanicela wemaphoyisa batsheleni laba bantu bokufika lapha ukuthi asiyithandi leta asiyithandi ngempela leta bayenzayo njalo bakwethu njalo ngiyakhuza ngempela njalo ngiyakhuza mina uyabona maphoyisa mina ngicela ukunitshela iqiniso kubaba bami ngizosuka phambi kwalezi insizwa mina mangisukile phambi kwalezi insizwa ayikho into engizobe ngiyonile ngoba ibhlungu into yokubona uyiphoyisa isigebengu saseZimbabwe esasibulela abantu sithathwe enkantolo siyiswe ejele singabulewe singaxoshwa singashawa siyisejele siyophakelwa senziwe yonke into sathatha sahlutha isibhamu iphoyiseni sabulala 2 amaphoyisa wathatha iveni wabaleka ngayo thina into esingakwazi ukuyenza niyazi bafowethu ukuthi iphoyisa awukwazi iphoyisa ukulithinta ngesandla akuvumelekile ukuthinta iphoyisa ngesandla kodwa bukana amavideo akuthanga eCape Town bukana amavideo aseThekwini eHome Affairs eMbilo bukana amavideo aseThekwini eCentral elokhuza eDurban Central amakwelekwele qhaphaza amaphoyisa kithi abanumzana amadoda emizi abafazi babantu abangamaphoyisa beqhashazwa amakwelekwele bengamaphoyisa fanele thina sihlale sithule sithi ngoba hayi amaphoyisa lawo akusiwa amaphoyisa lawo abafowethu lapha ingane zakwethu lezi abafowethu laba esihlala nabo la abangamaphoyisa mabegqoka uniform bayaphuma esiphoyiseni sidle nabinyama yemsebenzi emakhaya asiyavuma amaphoyisa aqhashazwe yilabo abantu kanje ngoba nomhla ka30 June uzokonakala uma amakwelekwele ezoyeka ukuhamba embassy abahambe beye kuma embassy abahambe beyindlini zamanxusa ezizwe zabo beyothi sicela ukubuyiselwa emakhaya siyawabonga amazwe afana noGhana noMalawi namanye amazwe asethe abantu bawe yabalanda siyababonga abantu baseMozambique abashaya ujenga njengamanje emngceleni bebheke emakhaya uma ke kushaya umhla ka30 June lo nomunye engahambanga kodwa kube iningi labantu bakube benza amavideo bethi abasesabi benza amavideo bethi abayindawo benza amavideo bethi intombi ingane zakithi lezi zifebe benza amavideo bethi thina sinemthondo emincane benza amavideo bethi njengamanje sizalisa odadewenu sifuna ukukhanda ingane eziyothatha izwe uma ke kushaya umhla ka1 July bonke labantu abenza lawo mavideo bengahambile kuyofanele senze njani thina sabo angishini so ke ingakho ke namanje phambi kwamaphoyisa ingakho phambi kwamaphoyisa sincenga
siphaphatha, sicela uhulumeni, sicela uRamaphosa, sicela amasosha, sicela iBorder Management Authority ukuthi isicelele isincengele kulabo bantu ukuthi abahambe ngoba into embi bayasethuka. Into embi bayasethuka. Nani bodadewethu siyacela ingane zakhe sicela nisivikele. Sicela nisivikele. Bosisi, bomama, sicela nisivikele. Ngoba akekho umuntu othi mayithanda umuntu ebese yohlala kubo. Umuntu mayithanda intombi uyayithatha intombi eyoqhubisa isibongo sakubo eyokhulisa umzikayise. Akekho umuntu othi mayithanda umuntu asukele kubo athi uzohlala la. Khona isimukumuku esengibuza ukuthi ngoba manje mina sengizele ingane nomuntu waseNigeria kufanele ngenze njani? Waze wazalela eNigeria nje. Wangenwe yini? Bakithi welalelana ingane zakwethu manini ningawuphenduli nje nani lo mbuzo ngoba ungibuzelani imbumba ungibuzelani nje imbumba wena ngekhathi uzala ingane wathi eyapi kanti waqoma indoda ungayibuzanga ukuthi eyapi funeka singene kuleyo nkinga kethi ukuthi uyiselima esiqoma umuntu esingamazi ukuthi wapi manje ke ngithi ke bafowethu ngicela ukuthi emamashini engisuke ngikuwo mina ngicela kungabi bikho umuntu omemezela umhla ka-8 ukuthi khona into ezoba i-shutdown noma kuzoba khona ini lapho khona mina mangabe nje imarch abantu abayihlelile bahleli bami ngiyabonga ingane zakithi lezihlelele emarch ayikho i-shutdown ngomhla ka-8 ayikho i-shutdown kuyoba kuusuku olufanayo mhlawumbe luyoba namamashi ehlukene endaweni eningi nibalaye bakhaya bami nibalaye ingane zakithi ningenzi lutho ephambene nomthetho ningenzi lutho ephambene nomthetho ngoba bacabanga ukuthi lo mhla ka-30 umhla ka-30 abazobopha ngawo abantu umhla ka-30 abazodubula abantu ngawo amaphoyisa ngoba akuwona wonke amaphoyisa khona amaphoyisa ajabula nje ukudubula abantu alikaze lidubule lutho nje igebengu liyayiyeka into engiyithandayo ukudubula abantu labo bangahloniphi manje ngiyaxolisa-ke amaphoyisa ngoba ngibuye ngishaye phela nakini ngoba hayi ngiyaqolisa-ke bafowethu kodwa ngicela ukuthi senze umsebenzi walamadoda nosisi abasebenza umsebenzi wokugcina umthetho ngicela senze umsebenzi wabo ube lula singenzi lutho niyenziwa yini wey'ngane zakwethu ngicela ukunitshela ngesikhathi siqala lento kwakuthiwa ngeke siwuqede 2 weeks sathi masiqede 2 weeks bathi ngesiyiqede inyanga sathi masiqede 3 months bathi sinobuhlanga sathi masiqede 6 months bathi sinezonefobia njengamanje sebeqamba lonke kuhlobo lwamanga basazi nokuthi bazothini yes yini ingoba lokhu kwaqala niyiphethe kahle ningayibulali into yenu enhle ningaxabani namaphoyisa uma ukoshelwa ukuganga musu uqamba amanga ukuthi amaphoyisa kubophela ukuthi uyamasha musu ukuganga ukuthi sithi simasha thina la kahle wena usushaya umuntu la bese amaphoyisa amayikubophela lokho bese nifuna thina sizolwela leyo mina ke ngiqondile njengokuthi lo mkhonto njengoba ningibona ngikwazi ukusebenza lento ngiphila impilo ehlanzekile angaqamba amanga angintshontshe angixhaphaze amantombazana lokho ngaba khona yikho kunesibindi sokuqimba phambi kwa wonke umuntu ngoba akekho umuntu osifazana ongeclaima mina ukuthi ngangamxhaphaza empilweni yami ngoba ngingaka uyiyo ke lento eyenza kube lula ukuthi amadoda mangikhuluma ngilalele yiyo lento eyenza ukuthi kube lula ukuthi zonke lezi zintombi zingithande ngoba nazo siyabona uyabona so ke into yokuqala engiyenzayo eyenza nibona abantu bengihloniphe kangaka into yokuqala nje engiyenzayo ngifuna niyazi into yokuqala mangivuka ekuseni engiyenzayo ngithanda wonke umuntu okhona emhlabeni into yokuqala nje njengoba nina ningihlangabeza ngothando kangaka insizwa yimini engimthandayo ukuba inhliziyo yami ayinthandi ngaba kulula ukujabulela ukuthi ngifisa ukuyobona uphakela umthakathi ngoba inhliziyo yami iyona ethumela leyo network yokuthi lo muntu awuthi ngiyomthanda ngiyabona yilokho esolungisa ngakhizwe niyezwa singa ngicela nje ngiyacela lapho ngisuke mina ngi-involve khona kwi-march lapho ngisuke ngifakwe khona nje isithombe kwathi uphakela umthathu uzobe khona ngizobona ngokuthi leyo nto ipostwe yimina niyangizwa insizwa nilalele kahle ke nonke lapha nje okusuke kuthiwa mina ngizoba khona kufanele leyo nto ipostwe yimina kusukela manje umuntu ozoposta into nesithombe sami athi kuzobe nemashi kanti ujaha ukuyokweba ngizombopha ngizomsuwa ngoba akufanele usebenzise isithombe sami ngingavumanga mina ayikho imatch okufanele ihlelwe ifake isithombe sami ngingezi ukuba bikho kuyona ngoba kuzofika ekugangwe ebesethi amaphoyisa yimina ebengihlele leyo match okokuqala lokho okwesibili angicela ukuthi kulama match engisuke ngikhona kuwo kungabi bikho umuntu othi mayithatha umbhobho announce ukuthi ngomhla ka-30 kuzokwenzakalani yimina enganquma umhla ka-30
sizoqhubeka nalama mashi sikhande momentum sesinabaholi bethu la sesizoxhumana neinduna sesizoba nemomentum yokuthi one day sihlangane endaweni eyodwa sonke sithi mongameli ozokhuluma nathi hayi kodwa ukuthi ngomhla ka-30 kuzobe kushiswa izitolo kuzobe kuntshontshwa kuzobe kumbiwe imigwaqo kuzobe kwenziwani sizohlangana ngendlela esisazoyisho mina enganquma umhla ka-30 angisho ukuthi ngomhla ka-30 kuzobe kwenzakalani so akekho umuntu ofuna kamemeza umhla ka-30 athi kuzobe kune shutdown ngoba uzodala inkinga kulimala abantu abazonihlula futhi abantu emadoda ningahlanganisa abantu kanti abantu awukwazi ukuba control ningahlanganisa abantu ungakwazi ukuba control lento yokuhlanganisa abantu iyafundelwa lento yokwazi ukulawula abantu iyafundelwa akuyona into ovela uvuka ekseni uhlulwa intombi eyodwa bese uyitshela uzophatha awukwazi ukuthi unentombi eyodwa bese uzolawula thina singaka sizidlamlilo siyinjene uyabona naye iyakuhlupha kwayona siyacela ke ingane zakithi umthetho asiwenzeni asiwulandele siwuhloniphe bese senza izinto ezifanele mina ngiyanibonga madoda nezwe ngiyanibonga abafana bakithi ngiyazi abaningi la